Iqembu lesizwe Bafana Bafana libhekene neNigeria emdlalweni owandulela amanqamu omqhudelwano we-AFCON e-Ivory Coast. Lomdlalo ububhekwe ngabomvu njengoba kulokhu kuqhubeke njalo ukuklolodelana phakathi kwabalandeli balamaqembu. Uvusizwe Langa useSoweto lapho abantu bebuthene khona ukubukela lo mdlalo. Vusizwe, siyakwamukela ezindabeni zethu, sitshele okuqhubekayo lapho ukhona njengamanje. Asibonge kakhulu Thabile, siza kuwena bukhoma mbukeli wezindaba zethu lapha eSoweto eMidlands, lapho ke sihlanganele khona nabathandi nabalandeli bebhola eNingizimu Afrika, abalandeli beBafana Bafana bezobukela khona umdlalo ozoqeda ukunikazi, uqeda amaphupho, uqede nokungabazi ukuthi ngabe iBafana Bafana iyafinyelela yini kwamanqamu njengoba ibhekene neSuper Eagles njengoba sikhuluma nje. Kuningi ke ukuphawula osekwenziwe ngawo umdlalo weBafana Bafana neNigeria. Njengamanje nginomhlaziyi weindaba zemidlalo emsakazweni iJozi FM uThemba TT Shabalala. Mshengu, namhlanje ayaphela amaphupho, yini ezokwenza ukuthi iBafana Bafana iwunqobe lo mdlalo? Ukuthatha ngibheke i-line-up ayifakile lapha uHugo Bruce okokuqala nje ngoba edlala emuva ufake ngisho nanoxolo, meaning it's a 5-man defense. Engikubonayo ngokwami ukuthi he doesn't want to concede early, because in Nigeria we know that they are quick and all of that. My little concern nje ukuthi ke mhlambe ke emuva angaba slow wanyana uxulu kule 4 years Sundowns evele isidlale yonke imidlalo edlule. Kodwa iBafana Bafana into ekufanele yenze manje ukuthi bangajahi bangahambi ngesivinini sayo iNigeria. Kufanele balibeke phansi ibhola balinyathele badlale ngepace yabo, ngoba phela mangabe ukuthi uzofuna ukuya pound for pound nabo izofika isixake ndawo ngoba bona ke banawo umgqiqo wabo nathi sinomgqiqo wethu. Ekufanele sikwenze nje ukuthi nje silinyathele, silipholise, silithele ngamanzi, sikwazi ukuthi silidlale nje phansi singagijimi, ngoba phela masagijima nabo begijima kuyosheshe kukhathaleke. Thimbane, kungenzeka u1994 aphenduka abe u2004 kwezemidlalo, sikwazi ukuthi siyiNingizimu Afrika siphinde sijabule futhi. Kungenzeka uma ungabona le tournament ibe yi-tournament yama-underdogs. Manje ama-underdogs kulokhu ke yithina ke siyiNingizimu Afrika. Okufanele sikwenze nje ukuthi ke siphakamise umoya suka kumlandeli, kumthandi webhola, kumdlali, kumqeqeshi, sonke sivumelane ngoyilethu ukuthi lo mdlalo lo na kanjani kuyothi kuphela ilanga lanamhlanje sibe siku-final. Njengoba usuqalile kunjena ke ngiyacabanga ukuthi ke sekufanele na kanjani ukuthi abafana bethu bavele benze lokho abakutsheliwe abaqeqeshi. Kakhulukazi ke kukhona nane-match analyst lapho sinesipho-mali who has done a great job kuwo wonke ama-teams ebewadadisha ngemuva. Ubona nje iqembu lenza kahle kanje ingoba sithathele sa-investa kubona. But I trust the boys. Okay, sise lapha ke Soweto sohlala siubukela umdlalo, siphinde sibuye futhi kuwena embukeli. iNingizimu Afrika yagcina ke eminyakeni engu-24 kufinyelela kwama-semi-finals. Abalandeli nabathandi bebhola baphawulile ngokuthi ubani ngempela ozonqoba namhlanje. Sibonga kakhulu ke lokho umdidiyelo omkhulu wezindaba zethu Vusizwe Langa obesibikela bukhoma eseSoweto.